Hi there, sanibonani molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaqhubeka ngothando Nesthembu sayixoxela. Nangu Mamkhulu uthi uma imali ingekho o imali inganili ukuthi kube nemishado. Amakhosikazi onke ashade, lokho kuyamkhulula noma uyakujabulela ngoba okokuqala kuseduze kakhulu, uzizwa ngathi akanaso isikhathi. Okwesithathu unama doubts, so usayibuza ukuthi umshado uyawufuna noma akawufuni. Cha, idrama yamamkhulu ibuye ingihlule nami ngoba lana ukuze kube nale mshado noma bexoxe ngayo, sibone-ke nathi siyabalandeli beshow uthi ubaba uMseleku isiZulu noma ngale ndlela yesiko noma amasiko, umshado wesiZulu amakhosikazi awawenzanga, awuzange ube khona. Okusho ukuthi uma kwenzeka-ke sekuba ne-traditional wedding kuzoqala kumamkhulu. Manje kwenzakalani kumamkhulu mayesethi yena unama-doubts nesikhathi sokuthi apostpone, nasi ngase sizoba khona makuhlehla mawukuthi imali ayivumi ukuthi babe nale mshado. Manje kuyalinda umamkhulu aze abe ready ngoba phela umamkhulu ozosina kuqala. Angeke kwenzeke mhlampe kube ukuthi uMakhumalo uthi kule mshado ngoba bazoba na 2-2 kule mshado ezayo manje lesi siyingxenye yawo, ufuna ukwenza i-traditional wedding qala. Angeke asine uMakhumalo abe nenyongo before umacele. Manje ilapho ukuthi umamkhulu uthanda ukuklema iposition yakhe ukuba umamkhulu, noma umamkhulu naye uyathatha uyabeka izinto eziningi ngoba phela lokho nayethi uyazi ukuthi umshado wesiZulu njengoba engawenzanga, okusho ukuthi akashadile kahle ngokwesizulu. Sekufanele phela kuqale kuyi u-first wife, kulandeleke amanye amakhosikazi, mase kuyaphelela-ke lokho kuyisikweletu. Kodwa la sizwe umamkhulu ethi yena unama-doubts, and njengoba nje kudingeka lo 4 million, u4 million ungakahlangani, hayi-ke naye unesikhathi sakhe sokuthi uyawufuna lo mshado noma akawufuni. Angeke phela umayeni asine umamkhulu engasinanga. Angeke umayeni ayodlala esigcawini umamkhulu engadlalanga esigcawini, ngoba angeke umayeni athole inyongo kuqala kodwa u-first wife wasemzumbe kuwumamkhulu. Yileyo nto-ke nami engithi mhlampe-ke ayi umamkhulu ubuyasidide ngezinye izinto, ngoba nalaphaya ku-season 6 kuthe sekuvela, angithi wayethe uyoqeda iminyaka ewu-20 20 enomseleku kuma esecela-ke umshado lo oseqophelweni phezulu omhlophe. Kodwa lo mshado waba khona ukuthi manje baya-renew-a ama-vows, bayaqinisekisa njengoba nakumayeni sabona ukuthi hhayi ngoba eqala kodwa baya-renew-a ama-vows. Okuqalayo ilokhu kwesiZulu abangakwenzanga ngoba umayeni eyofuna indawo wathi ufuna indawo la abazo-renew-a khona ama-vows, kube yindawo ezokwazi ukuthi abantu behlale kahle, kube nje indawo e-right. Sayibamba lapho ukuthi ube khona-ke umshado omhlophe. Bona shuthi isithembu sabo basiqale ngale ndlela leyaya, ayibanga indlela le yesiZulu 100%. Kwase kuthi-ke ngokuhamba kwesikhathi kwase kuba nezinto-ke abay'tholayo ukuthi lezi zibalulekile ukuthi bazigcine ezesiZulu, ilezi-ke abazenzayo ngoba siyazi ukuthi bathi bawumndeni olandela amasiko, phinde futhi nesonto kube khona ukuthi likhona isonto
abangena kulona nabahlonipha izinto zakhona, ngoba uthi ubaba uMseleku bona njengamakhola abawusebenzisa umuthi. Kusho ukuthi into abantu abaningi abayenzayo, ngeke ngisho ukuthi umndeni waMseleku kuphela, kodwa ngoba wona siwubuka ku-TV sesikhuluma ngawo. Kusho ukuthi ile nto yokuthi abantu benza lokhu, into evuma isiko bayifaka, bayahamba ngesiko. Uma enye ingalivumi isiko bayangena esontweni. Kukanjalo-ke ngibona abantu abaningi fana nje nala ku-social media mabezokhuluma abaney'namba, ubone ukuthi kahle kahle wenzela ukubamba abazalwane ngapha, kahle kahle ngapha ubamba laba abagcina amasiko, ngoba ukhona umuntu ongakazi ukuqonda ukuthi lokhu umi nakho 100%, ngoba zibuye y'phikisane lezi ndlela ey'mbili, isonto nesintu. Khona la isintu esibuye simnqabe umuntu ngezenzo zakhe, masebona ukuthi izenzo zakhe azisahambisani nesintu, angene esontweni. Nakhona futhi esontweni khona ezinye izenzo ezibuye zimnqabe umuntu, basethi hhayi thina phela sinokwethu sigcina izinto zethu. Okay, alikho kodwa iphutha-ke vele-ke ey'ndaweni ey'ningi nasemakhaya amaningi bayenza kanjalo, nabantu bayenza kanjalo. Ngoba ukhona nomunye ethi hhayi mina angikho 100% ngapha nangapha, futhi ephinde ethi angikho 100%. Ngelinye ilanga avuke mina ngumZulu phaqa, umZulu senze u-1 2 no 3. Masijika abantu sebeyakhweshina ukuthi hawu manje uma uwumZulu phaqa ulandela namasiko, lokhu kwenze kanjani? Hhayi phela isonto langifundisa ukuthi okay. Kodwa ngazi-ke lokhu ukuthi kungenaphi-ke konke sengikusho. Ebengizokubabaza nje ukuthi hhayi umamkhulu ubuye asinikeze idrama singazi ukuthi sithini, ngoba phela amakhosikazi azosina emva kwakhe. Inyongo iyoqala ngayo lena umshado wesiZulu, mase kuba-ke namanye-ke amakhosikazi aseyalandela emva kwakhe ngendlela-ke ephelele, ngoba le eyesiZulu bathi eyomshado wesiZulu ile ejule kakhulu, ngoba usuke usugcwalisa ukuthi usungenile kulesi sibongo. Nakuba-ke nami ngeke ngichaze-ke lokho, ngoba kuchazwa abantu abazi kahle leyo ndaba yakhona, kodwa ngiyazi ukuthi umshado wesiZulu nje ujulile nezinto zakhona. Yikho nje uphuma noma usuhamba nalelo bhokisi elishoyo ukuthi ma kufika isikhathi sakho sesiyokufikela ukuleli khaya osulikhethile. Ngibambe-ke le video lana, okunye ngiyabonga i-support. Bengifisa ngathi singathinta izinto ey'ningi nje, senze mhlampe into efana nani, ukubuyela emuva, throwback videos, sikhulume ngawuthando Nesthembu nangezinye izinto engiy'babazayo nje, kodwa Eskom uthi cha. Yabo Eskom iyasicontrola guys. Ade ngibona nje ubaba kade ejabule, angazi bekuyiphatha ba noma iphathi yakhe yini. Nami-ke sengiba nomoya omubi ngithi hayi bo uyajabula ngempela, nawo amakhekhe thina ugesi asinawo, umzali onjani. Hhayi-ke kodwa sesilinde khona ukuthi kuthiwa ngoDisemba-ke siyobe sibusa. NgoDisemba nje siyobe sizwa indaba ye-load shedding. Hhayi mina ngisathembi lutho nje, hhayi angizathembi lutho. Yikho ukuthi siyobona phambili kulo Disemba ukuthi ngempela kube kunjani, ngoba hhayi bo manje siyaphuthuma, sicontrol ugesi. Wabuya sewuyagijima wenza lokho, wahamba okay-ke uphinde futhi ubuye. Hayi guys, ayimnandi-ke le abasenzayo namanje, kodwa-ke kubalulekile. Ngiyabonga le support engipha yona, niqhubeke futhi nisupporte nabanye khona lapha ku-YouTube nakwamanye ama-platforms. Siyabonga kakhulu, nami ngiyabonga. Bye.